Indaba yedlozi nje azange singe. Asizange singe. Sayishaya indiva. Sayishaya indiva. Indaba yedlozi sayishaya indiva. Sayishaya indiva. Sayishaya indiva nje straight. Nalokho into engekho into ekuthiwa isonto. Sonda likho. Into ekuthiwa church. Ushima wakho. Thina sasinaka isonto okudlula umndeni. Thina sasinaka isonto thina okudlula umndeni. Sasazi isonto elihamba phambili. Kunalokho ke iyona into engekho ke into ekuthiwa isonto. Iyona engekho. Church. Igama lesingisi lela afika namabhunu eBhayibheli. Church. There's no such thing as church. There's no such thing. No such thing. Into ekhona indlu ka-round ngaphandle lona lonke igceke lomuzi. Indlu yokushweleza ilona sonto lakho. Ungenalo uround kwakho nesihoko nefinish endlala. Usho nangu gogo. Fanele wazi nje ukuthi uma ungenawo uround uyaphi? Uyesihogweni. Bathi umndeni njengoba ubona wonke la okhokho bathi bahlala ka-round. Bathi mengabe uhamba nje usuke uphuma ngebhokisi uyisomathuneni kahle kwelikamoya usukuyaphi? Usukuya ka-round. Uma ungenawo u-round uyaphi? Uyozulazula njengami. Uhlala emnyango ngoba wena unawo yini? U-round. Ayikho into ekuthiwa ithuna kwelikamoya. Ithuna u-round wakini la kuhleli khona abantu bakini emsamu. Mesiyahamba siya emsamu. Nicula sengathi niyadlala nithi umsamu into yasekhaya. Aniyazi into enishoyo. Nkosi yami. Umsamu into yasekhaya ngempela. Mawusuka la liphuma ibhokisi onake emakhaya kanje ayiphumi. Umuntu ungatshela endlini kanje etezi ibhokisi umlindelo ubake. Ibhokisi lintona ka-round. Isizulu nje leso. Sasemandulo ibhokisi lingeniswa ka-round. Hayi ama-dining room ama-TV kanje lawo esilungu ehlala kona. Ibhokisi umuntu usuke emakhazeni. Asuke straight emakhazeni aye ka-round. Athi noma esekhishwa ngakusasa ekuseni ukhishelwaphi? Ka-round. Ihlaleleni phona ingenabo round. Ihlaleleni. Ngoba mawuhleli la eThekwini fanele ube namakhaya akho. Owakhile la uyohambela khona. Nendaba. Ngizokukhipha kanti ke futhi ngizokukhipha mina. Khona usofa la ngaphandle. Izulu lakho usuthi nje round. Umxhumanisi wakho noNkulunkulu wakho yini? Impepho. Impepho. Hey bo, impepho. Uzubona nje uthalithi isonto. Likhona yini isonto elishisa impepho? Likhona? Amasonto elishisa impepho ngoba ngisho naleli laziwayo ekuthiwe lesintu iyashiswa yini impepho? Lutho. Sisemakhaya. Ingakho-ke shuthi ngempela izulu lithi lisekhaya la. Lisekhaya la izulu. Lisekhaya. Ngiyanicela abantu bakithi. Ngiyanicela bomakhelwane bami ngiyanicelisisa. Ngiyanincenga ngenhliziyo yami emhlophe. Lungisani imisamo. Aniyazi inkinga esiyifica la. Aniyazi. Asithandi. Asikwazi ngisho ucela ayikho lento eyodwa sikwazi ukuyikhuluma ngezingane zethu la sishiye emuva. Awukwazi ngisho ucela tu. Awukwazi ngisho ukubika. Awukwazi ngisho ucelela izingane zakho impumelelo. Lezi izingane zala ekhaya nje azihleli nje azizwani. Azizwani izingane zala ekhaya azizwani. Alukho ubumbano. Ayinto esingakwazi leyo ukungena la. Asikwazi ukungena la emsamo. Sicele sikhulume kokhokho ukuthi ekhaya emuva sishiye kungabhekwani. Asikwazi. Sizokukhuluma nini ngoba siyasha lapha.
Sizosho nini ukuthi nje ingane zethu ekhaya azizwani into ezoyikhuluma nini le ngoba phela thina siyasha sitshingiwe la umlilo awufuneki umlilo lo awufuneki kuthiwa uhlale lapho umlilo awuzi la kubantu abadala uvutha siyabuzwa kuthiwa le ngqondo yamandiya sasithathephi loyokushiswa umuntu omnyama akashiswa umuntu nje wesizwe sento akashiswa awuze edlozini uvutha waze kwanzi kusho mina kusho nathi siyakwazi kunzima sishoda nje ngozosibhula uzosibhula umlilo sishoda ngozosibhula thathani inhlabathi lapha emnyango ngoba thina sisha lapha emnyango thathani inhlabathi enyike nenkomishini ezoyibeka la sisibhule lo mlilo ovutha njengoba sisha nje thina emnyango yonke le ndlu iyasha nanihlele emlilweni Ngasangivumela ngene kunalokho kubomba balaba zodlala abantu abebazi siza la bebe serious basho nini kodwa baqala lapha kamthombo ongashi bese beze la manje siyathakathela inkinga yethu yabona nje la inkinga esibhekene nayo siyathakathela kalula umuntu vela phose nje la igcekeni sikhona vela phose nje aphosa ajijele into yakhe engasila ijijele ngobani siyidlozela imathile eshaya sikwazi ukuzivikela lezi ngane sake samatha hey sake samatha sabomathile ngiyawazonda amabhunu mathi ngiyahleka ngithi igameni isiphaphama ngiyahleka noma ngikhuluma khona cha uthi ugogo lo sasiliyele unika abantu amabhokadi phaphama bathi kahle kahle kwakuyithini akufanele siphaphama usiyezwa kodwa abantu abadinga ukuphaphama la yithi kodwa sasizitshela ukuthi indlela sesiyitholile siyayibona kanti hayi uNkulunkulu uthe ngcono uNkulunkulu uthona amandla onke uNkulunkulu wethu onamandla onke
sasingazi. Awu sasingazi weNkulunkulu wami, sasingazi ukuthi sidukile.